umsebenzi omusha oneshape. Makufika isono siyafahlazana isono siyafahlazana mase bethi abantu hayi uphi umgomo kukhona inkampani ye-recycling efika hayi bona lahle sengayifutha thina leyo iphinde isebenze thina sasiphakathi nendawo sekuthiwa umgomo uJesu wabesikhaleni wathi kunje mina ngisengafaka enye into la bathi abanye awukhohlwa Jesu wathi uJesu angiphele ithuba angalahlwa lo sisi angalahlwa lo bhuti angiphele ithuba angalahlwa lo mama uJesu ngimuzezwa lento manje right now ubuyisa ishape noma ungayiphathi izinto zikaNkulunkulu kodwa ishape nabade bethi bafuna ilahlo lebale bengene efriji nabade sesigubho abasithathayo kade semgoneni kwezinkaphane ethamalahlo besingeke simbonge umuntu esikhipha emgoneni sesizophoswa ngenxa yesono sayena thina ezonweni kodwa asibuzi lutho wathi mina ngkhona ngingayibuyisa ishape ngingayibuyisa yingakho isikhathi mayilungisa ubuhlungu musuke insizwa ngoba ubuhlungu usalungisa usazoba mnandi kuyisela izinto zakho mali thotala umsebenzi uzowufeza yingoba ifika lasho isigubhu usebenza uthi kodwa ngizokusebenza ngiqala umsebenzi masukhona into one uthi wena usuyisebenza kanye nami uthi ngoba sulungile sesingakwazi ukutshela ezinye iy'gubhu ey'photokile uthi don't kill yourself nama ngiphotole njengawe kodwa uJesu wena sivala amehlo ethu yizo nabantu abambalwa la inkosi efisa uba futhi iqondise into zakho abathi inkosi isebenza ngishimuse phambili ngikhuleke nawe uthi yena makuphopoke kakhulu uma ngilungisile nodumo lobalukhulu ikhama ushakamaza bayede Nkosi bayede Nkosi bayede Nkosi uJesu wehla uJesu wangiphakamisa ake sisho uJesu wehla
Ngiyabonga Nkosi ngomuso ongenzele wona namhlanje. Ngibonga ngomsebenzi owuqalile emsebenzini wami, owuqalile empilweni yami. Ngiyakholwa ukuthi njengoba uqalile futhi uzofeza. Nakho Nkosi ngisebenze Nkosi kuzoba usuku likaKristu. Ngisebenze Nkosi ngize ngibe lokho ofisa ngibe egameni likaJesu. Sisama ngenyawo ngifisa abazalwane abangaphambili bavela emhlabeni sizana ngizobeka isandla. Ngifisa ibandla likhuleke. Sithi siyabonga Jesu. Akamasha. Ucabanga indlela ophoqa uqoke ngayo. Abanga indlela ofatake ngayo. Abaningi esikhule nabo abasekho ngenxa yesifo. Kodwa wala nathi. Athi umhlaba wathi cha umusa wakhe. Esingamnikeza udumo ngomthandazo sikhuleke simnikeze udumo. Sithi uyinzulu yemfihlakalo. Sithi umuhle. Ake singamaphimbo ethu simnikeze udumo egameni likaJesu. Come on, let us worship. Let us give him praise. Worship us in your microphones. Let us pray. Let us pray. Oh, Shakamana Masi. Oh, Shakamana Masi. Oh, Satana Shuli. Imori Goyam Delachu. Imori Goyam Delachu. Imori Goyam Delachu. Imori Goyam Delachu. Imori Goyam Delachu.
umzaliso wakho baba uphila kwakho ufuzo lubuyile wayengafelanga ufuzo lodwa wayinkinga yeyifele ukuthi le mzimba yethu ebhubhayo ukuthi iphile ayinawo ngiyasha kuyedwa lo muntu ngizothiwa ngayemba wathi umanza wena ozayo ayinawo inkosi emphilisayo I don't care oyisiphi leso sifo babe ngase balamehlo sikhuluma engcwele elapha yonke into eyisifo right now sikhonza ubhali heal your people Lord from corner to corner sikhuluma zokuphila amandla okuphila amandla okuphila amandla okuphila amandla okuphila yonke inyama sizabiza amandla okuphila oh Satan namandla akekho ozofa before time in the mighty name of Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ I proclaim ngikhuluma ukuphila onama organs afile odamasha right now in heaven realm in the mighty name of Jesus Christ Father do it for your name's sake Father do it for your name's sake Father do it for your name's sake simisi igazi lethu negazi lakho Jesu right now right now let's have the moment right now. Let's share this with us God for his wonderful work. Let's have some something else there too. Why not feel like that do food so that's the way it's sold? What do I like to do in years? Adesso mi ascolti la mano, amo sì, la vedo già. Successo. Ascolti la mano, ma guarda, quello mi sento più sempre. Come fare gesto? Un caso che c'è un bel mi poi fu. E infatti. Jesus. Oh, thank you, Jesus. Adesso sto trovando, se fu in Christ. When I don't get thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Nesse chama sarà un uscita. Kodwa ngiyinhloko. Lokho izwe lithi nako. Nginakho impela. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Ngiyife ngishe. Ngiyanqaba ukufana nesidingo nazo. Kodwa ngibiza yonke into. Inkosi yangabela yona ngakafika. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu. Insimu engangidala ukuphila kuyo. Ngiyabuyela kuyo. Ngiyabuyela kuyo. Umsebenzi engangidala ukuphila ngawo. Ngiyangena kuyo. Ngiyangena kuyo. Ngiyangena kuwo, ngiyangena kuwo, umusi engangidala ukuphila kuwo, ngangife ngangenanga kuwo. Go, Jesus. It is happening. It is happening. It is happening. It is happening. Oh, it is happening. It is happening. Wherever someone unantu esamphongo wenu leyantu wephatha uAgon into yadala ukuthi ingaphathwa umuntu ifana umphongo yuka Jehova lithi Bible yathi ihlezi phansi ingenayo impande yakuleqhakazi yena adini impande usekhipha ithelo ayidinhle ithelo empilweni yakho ngoba iphakathi elingafuni yena adini impande. Sikhala
ngisho ngizolunga namhlanje. Kodwa don't give up. Thana ungenalutho. Uthi angisukile Nkosi. Ngaze ngiphazamisa into eyisebenzayo. Angisukile Nkosi. Ngaze ngidistepile. Basekhona abaqala. This is chapter 2 verse number 9. Lithi alikhiso. Bendike labona. Alikhiso beke Yesu. Ayikho inhliziyo engafisa. Lokho inkosi elungisela abakuthandayo. Sibekelwe izinto